Lasizwile ukuthi ke uma nje uKwaZulu Natal ungayibheka almost 285 families have suffered immensely as a result of these wildfires. We are delegated to assist those processes. We are glad in our midst we have a mayor. We also have our councillors accompanying us today. Ngicabanga ukuthi kuubuntu obenza ukuthi uhulumeni umesefikile akwazi ukusizana nabo. From now onwards we'll be on the ground. Our team will be here until umsebenzi uqede. Siyobuya ke emndeni wakaGaza usuphelile ke umuzi ngoba siqale nge-TRUs ukuze bakwazi babe nendawo yokufihla kodwa baphinde bahlonzwa ukuthi bazokwakhelwa umuzi by human settlement. Sicabanga ukuthi lokho kwenzekile kodwa ngicabanga ukuthi sesifisa ukuthi siqwashise kakhulukazi eindaweni zethu zamakhosi ukuthi sekubalekile ukuthi uma siqama indawo nezinduna sithole indawo ezikahle singamakhisi umuntu endaweni eyi-wetland, singamakhisi umuntu endaweni e-wetlogged, singamakhisi umuntu i-water table esuka iphezulu kwakhona endawo edlala umphezulu eyishozi ngoba iyona solution ezosiza. I-global warming is here with us and we must resolve, and the early detection from COGTA is always assisting us from SA Weather Pattern. We must be mindful of those issues. Siyabonga nje ubuntu nakhona obuvezwa omakhelwane nokunakekelana ukuthi isimo sethu sibe ngcono. Thank you so much.